izimo nereality. Ireality ithi kana izimo zikubeka ekutheni yiba wedwa ke ungagani bese ukubiza lokho ngokuthi ukuba independent. Izimo lezo. Ireality nature ithi wena kana okukwenza ungakwazi ke ukuphila alone. Bathina abanye, anyone can speak. Ukufakwa ukukhuluma. Sanibonani. Njani? Saphila. Ngiyaphila. Mina ukuya ngami, I think amadoda amanye they have a different opinion from Gobabo Max, because akusiwo wonke umuntu ozoganwa or ozoganwa. It's not everyone. So I think in this context, wonke umuntu has a different view, has a different opinion. So akunamuntu right, akunamuntu wrong. Queen and King asiyise nje further. Uyazi ukuthi ayikho iqueen without a king. Ayikho nje iqueen. Iqueen yenziwa a king. The queen can live without a king. That doesn't apply. It is nowhere, because for first place nje ufike kanjani ekutheni ube yiqueen, because akekho umuntu wesifazane ozalwa eyiqueen. Ayikho into enjalo, natural nje akekho umuntu wesifazane ozalwa eyiqueen, kodwa umuntu wesilisa uyazalwa eyiking. So ufike kanjani esigabeni sobuqueen without a king? So ngifuna nwazi ngisho amasayingi created on the basis of amanga. Izimo zikubeka esimweni sokuthi ucabanga ukuthi amanga ayiqiniso. Izimo lezo. Ireality nje imile ayishintshi. Thank you. Max, la kule yokuthi iking izalwa iking. Yebo, iking izalwa iking, kodwa iking ikhula prince before izoba iking. Ayikwazi kuba iking kusakhona ubaba wayo oyiking. So nayo ke iking iba iking ngoba sekhona iqueen nayo. So ibalance iyafuneka kubo bobabili. Ngeke akwazi lo munye ukuthi akwazi ukuthi ameyedwa lo munye engekho. Bobabili bayadingana. Iqiniso lelo, akulona iqiniso lelo. Wena mama udidwa ukuhlukana kwegaba. Ukuthi uyiprince akwenza ungabi iking. Phela ukuthi uyiprince isigaba leso. A substitute ubukhingi bakho, asiphikisi ukuthi uyiking. Isigaba okuso asiphikisi into yiyo. So iking umuntu uyazalwa eyiking, kodwa isigaba simbeka ekutheni usesigabeni sobuprince, kodwa yena uyiking. Ubuprince abuphikisani nokuthi uyiking. Buyisigaba. Kodwa iqueen ayizalwa iyiqueen. Phela mangabe uya ngaloko mama uchazwe ukuthi iqueen nayo iyazalwa iyiqueen. Angithi kunesigaba sobuprincess. Isigaba ubuprincess. Uyabona isigaba leso. Awuzalwa uyiqueen. Kungenzeka ugcina ungabanga iqueen, ugcina ube yiprincess, ugcina usesigabeni sobuprincess kuphela, ungabanga iqueen. Ngoba iqueen iyenziwa, kodwa iking ayenziwa, iyazalwa. Thank you. Uma ngabe sizaliwe ke brother Max, sizaliwe ke king yaba yiprince ke, okay, isigaba ngiyakuvuma lokho, ngiyazwakala, iyayenza isense kimi lento eshoyo. Kwaba njalo. Then ke kusho ukuthi noma ingathathanga iyaqhubeka ibe ilo. Ingenayo iking. Yaqhubeka ibe iking. Ya wesisi iking nje. Inkosi wemama.
inkosi inomfazi noma ayinamfazi, inkosi nje. Uyabona? Ebese kuba ke i-desire ke i-desire yesihlalo bese kuba yiyo ke ethi thatha umfazi. I-desire yesihlalo le isigaba leso ongena kuso as a king ukuthi kumele ube nondlunkulu ozomenza iqueen. Phela iqueen ngesiZulu iloko esithi undlunkulu, uyabona? So isigaba leso sifuneka sikwazi bakithi ukuhlukanisa igaba zempilo nereality yempilo. Ireality ithi lo muntu uzalwe eyinkosi, and then isigaba sempilo sithi akakabi inkosi ngoba kusakhona ubaba wakhe. Isigaba sempilo leso asishintshe ukuthi uzalwe uyinkosi. Iqueen yona iyenziwa iqueen ukuthi ibe iqueen, kodwa inkosi ayenziwa, izalwa iyinkosi. Hey, hayi, umuntu nomuntu unombono wakhe. Mina ngithi iqueen ne-king, umuntu nomuntu uyi-king kuye ngaphandle kokuthi azabekwe. Umuntu nomuntu uyi-queen kuye. Mina nje ngiyi-queen nje, angidingi king ukuthi akulona iqiniso, amanga lawo ingenze iqiniso kimi lelo. Mina ngiyi-queen amanga lawo nakuwe nje, amanga lawo uyiqambela wena amanga. Kodwa mangamnandi-ke ngoba yangiphilisa, ngenza ukuthi ngifike la ngifuna ukuya khona. Mina yangiphilisa nokuthi mina ngiyi-queen mina kimi. Iking Sanibona. empilweni Yebo, isho njalo. hayi, yebo mama Matlamini, wena loyo. Sawubona. Yebo, ninjani? Sikhona. Baskis. Mina ngifuna ukuveza owami umbono uthi mina ngikhuleliswe ubaba noma bengikhulisa nje bengikhula kodwa kubo kama isikhathi esiningi besichitha kubo kama. Indlela zabo benza ngazo kuthiwa kwashada kwenziwa yonke leyo nto. Ekushadeni kwabo akunankinga, kodwa mase ulandela isintu mase uthi uyasilandela ayenziwanga leya nto leyo kuthiwa bayashada, ukushada okwangempela. Okay, ngakhula ke kanjalo ke ngihlala nabo bobabili ubaba noma. Ngafika esigabeni sokuthini sengithola ukuba umuntu omdala lapho sengizibonela khona ukuthi sekumale ngiqome. Ngaqoma, umzali wami wabona ukuthi umuntu engimqomile angathi akasiyena lo muntu wayengiplanele yena kahle. Uma kufika lapho ke hayi kona phela ngiyazi ngithathele izinqumo, kodwa ngangibona ukuthi ufuna ukungithathela izinqumo. Okay ke kwafika isikhathi ukuthi ngiyaba nomntwana, ngibe nomntwana. Mase ngibe nomntwana kwakumele kuphoqe ukuthi kuboka lo mntwana bangithathe ngoba sengize ngazala ingane yakhona. Abangithathanga bengenza ngalutho kuphela ngoba wangithola ngivirgin, kwakumele ayogeza umuzi, wakhipha lento yokugeza umuzi kuphela. Ekuhambeni kwesikhathi inhlalo ayibanga kahle noyise wengane. Ngabona isinqumo sokuthi asihle isinqumo sokuthi ngibe nomuntu wesilisa. Mina zethu angibanga kahle ukuthi ngibe nomuntu wesilisa. Okay ke impilo ke phela vele iyaqhubeka ngumuntu wesifazane, imvelo injalo ukuthi kufanele kube khona into eyenzakalayo umuntu. Ngisahamba isikhathi, makhamba isikhathi ngabuye ngathola omunye, abazali bayashona emhlabeni, bahamba ngendlela yokuthi bayalandelana. Ngayiphila impilo ngingedwa, ngasibona isidingo sokuthi umuntu wesilisa uyadingeka impela, kodwa mina ngendlela engidlule isimo engidlule kusona angibonanga ukuthi ngizokwazi ukuqhubeka ngibe nomuntu wesilisa angiseke ezintweni. Izinqumo ngayithathela mina, ngihlala ekhaya, abazali bangishiya nomuzi, ngihlala ekhaya ngiright nje, ngizikhulisela abafana bami, nginabafana abawu2. Ibona engithi ibona engizobeka bona ukuthi ibona bazokwazi ukuthi bangiseke noma ingangivumeli isimo. Ngiyazi ukuthiwa umuntu wesifazane kumele agane athini, kodwa mina ngendlela edlule isimo engidlule kusona nezinto engizibonile, angisiboni isidingo sokuthi ngikwazi ukuqhuba impilo nomuntu wesilisa. Owami umbono loyo. Kwabanye phela vele bayaphoqa.
Bhuti zikhona phela ngithi kwesinye isikhathi fanele silandele nezinye izinto ezihambe endleleni zabazali bami ngeke ngikwazi ukuthi ngiforce kuzona. Mina ngibonile abazali bami bashada lo mshado wabo kodwa inhlalo yabo ayingigculisanga. And nabantu engibabonayo beshada phambi kwami, okhazini bami, osisi bami, hayi mina ngibona ukuthi kuyangifanela.